Ah, welele. Welelelelelelelele. Kwakungelula thina sisakhula, igadelele ziko thina sicenga umama. Wathi umama webafana bami nibambishisa le ndlela. Ah, welele. Kwakungemnandi sisakhula, igadelele ziko sicenga umama. Wathi umama ibafana bamele nibambishisa le ndlela. Ubaba yena wayengasinakekeli thina masikhula sincenga umama. Ubaba yena wayengasinakekeli, angikhulumi ngisho nokuthi asibheke ukuthi sinjani. Yena bengenandaba nathi, thina besincengele kumama, thina besincengele kumama. Kwakungelula thina sisakhula, kwakungelula thina sisakhula. Inkosi ngicela ungiphe amandla nami ngishintshe ikhaya lami, ngijabulise umama nami, umama wami aziqhenye ngami. Nkosi, ayi, awushiphi isimo somnotho ekhaya, engathi inhleko zibuya nomoya, engathi inhleko zibuya nomoya, engathi inhleko zibuya nomoya. Uyinkosi, ngicela uthethelele umama. Kwakungelula thina sibeke ithemba kumama, kwakungelula ikati lelesiko thina siphila ngophuthu namazambane. Ubaba wayengenandaba nathi. Uwelele hawe. Hayi, kwakungelula thina sisakhula, sibhizi sicinga umama ukuthi asiphakele, kodwa akulunganga. Hayi, kuthe ngelinye lamalanga thina saphuma sayobhanda, sazamela umama ekhaya, sathi umama we bafana bami musani lokhu nijulukisa la ngaphandle. Ayibo, mina ngizozama njengonye ukuthi nilale endlini. Ngathi cha mama, kumele kube thina nabe thina sizamela ukudla. Ayibo, thina senze lutho phina lana ekhaya. Ngithi basingane la ngaphandle sijabulisa abazali bazo. Nami thani ngani, nami ngifuna ukwenza lokho mama, ukuthi nawe ujabule, awujabule. Kwakungelula thina sakhula sicengele kumama wethu ukuthi asigcinele ikhaya lethu. Kwakungelula thina sakhula sicengele umama ukuthi kumele asinakekele ngisho ikhaya lethu, ngisho nesimo zethu. Ubaba.